izolo lokuqala, angazi wayekhala ethini, kodwa iphimbo akubhaliwe kusho mina. Iphimbo akathi mayethi maye kwakulandwa mina ebufebeni bami, engilanda ngokubhonsa kwakhe. Makathi maye kwakulandwa mina emandleni obumnyama. Mayekhala athi maye kwakulandwa wena ekuboshweni kwakho. Mayekhala athi maye kwakudatshulwa ibopho owaboshwa ngazo ungakazalwa, kwakuconsa igazi. Kunezinto ezayidabuka emaphakadeni ungakazalwa. Athi umhlabeleli wadatshulwa ngenxa yami iliwa laphakade. Awuyekeleni madamaseko, akazange wasikwa kodwa wadatshulwa ukuze inkukhu ziphumule ney'mbuzi ziphumule nezimvu ziphumule nemilotha iphumule ngokudatshulwa kwakhe. Hayi bazalwane, bazalwane, kuphumula, kuphumula impangele, kuphumula zimnyama. Wadatshulwa ke ngenxa yami, ngenxa yami keli okeliwala. Ngizwa abasezulwini, ngizwa nje abasezulwini. Webazalwane, mhla idatshulwa le ndoda yayingancengwa, mabeyilima, mabeyilima. Isaiah chapter 53, wabethwala ubuhlungu bethu, wabethwala nobuthakathaka bethu. Athi number 5, nangemivimbo yakhe. Hayi ukuthi saphiliswa, kodwa siyaphiliswa. Awumalibongwe igama likaJesu. Manje mabamdabula, kwakulandwa abakasikhonze, abalandwa inyanga yaseSwatini, babavalela esikhunjini.